lo wasiza siyamthanda. Khona asho ukuthi security umuntu okade egadile esicabheni useshonile. I-ex-cop nje isamangazwe yilokho naye kube khona umuntu omdubulayo naye ishone. Bona-ke abazange bathole ngisho i-chance-ke njengokhansela kulokhane bencenga induna abazange bayidubule. Ya uRob akazange athole ngisho i-chance yokulokhane yabo encenga ukuthi akuzange nje bamnike leyo chance uvedane nje wafa. Hayi isine elandelayo-ke sekuyi-community meeting, induna ibiza i-meeting sizo-confessa like wonke amacalayo nje i-confess. Ngiyingxenye yezingane zamantombazane ezidlwengulwayo. Hey yayizwa abantu